Kunabantu abafana nenkungu, uma besuka eduze kwakho kuvela ukukhanya. Lapho bona basitshela ukuthi impilo yakho izoma uma bekushayisela ngomoya. Abazi ukuthi kudala sakufunda ukwamukela, thina sivele sisule izandla, siqale kabusha, iqhubeke fresh impilo baze bafise ukubuya. Lapha sikhuluma lutho kubona kuphela nje, bazoshaya izinto abazisho ngenkathi behamba. Angithi ngokuphila nathi babeyitshela ukuthi basenzela ifavor lapha. Abasafuna ukuphuma ke, asivaliwe isicabha, abahambe, lokho ngeke kwasikhuba. Angithi phela sesakujwayela ukujikelwa ngoba kuhlukile kunokushonelwa. Nisize ke nibakhumbuze ukuthi siphila nabo kepha siphili ngabo. Kuningi nokusala kulunga ngokuhamba kwabo. Anibatshele baye kucabanga ukuthi ngokuhamba kwabo kuzosala isikhala. Abakhohle ngoba yikho nento abaphuma nayo engasenza sisale isikhala. Akuvumi ngithule.